La sifunda khona bathandekayo, ngizama ukwendlala indaba la ukuze sibone ukuthi yingani sifikelela endabeni ethi ima isibindi usukume uyakubiza uJesu. Sizoqonda ukuthi lapha kuMatthew chapter number 9 verses number 1 and 3 bathandekayo, la lithi iBhayibheli uJesu udibana nalo wayeyimpumputhe kusukela ekuzalweni. Now lithi iBhayibheli into yokuqala abafundi abayisola ukuthi kukhona umuntu owonile, ngoba bekwakwazeka ukuthi izinto ezimbi zazehlela abantu abangahambanga kahle ebusweni benkosi. So kukhona abazalwane abahlupheka benesazela sokuthi kaze Nkosi yini esayenza emhlabeni. Kukhona abantu abahluphekayo beyibuza ukuthi Baba, isono sami emhlabeni siyini? Bathandekayo, ngizophendula lowo mbuzo. uJesu uthi makawuphendula uthi akukhona ukuthi kone indodana noma abazali, uthi shamandeya, uthi kodwa kwenziwe ukuze kubonakaliswe imisebenzi kaNkulunkulu kuye. Hey bathandekayo, ngizama ukusekela indaba ethi sukuma umisibindi uJesu uyakubiza. Oshandela basaya, bathandekayo, nakubo oshamaya uyakwazi lo Nkulunkulu bangcwele ukudala isimo somuntu kusukela ekuzalweni. Bathandekayo, esidalela ukuba kubonakaliswe imisebenzi kaNkulunkulu kuye. Ungamangala, ngazi le ndoda yayisikhule kangakanani, iBhayibheli alisinika iminyaka yalo, kodwa lithi iBhayibheli mawuqhubeka ufunda bathi bembuza ukuthi ubani omphilisile, wathi abazali bakhe ukhulile useyindoda. Angakwazi ukuyiphendulela. Kusho ukuthi le ndoda yahlala kulesi simo isikhathi eside. Mind you, izelwe naso lesi simo. Ngizokhuleka nalabo abazelwe nesimo, ngizothi yebo, kona lokho kwenzelwa ukubonakaliswa kwemisebenzi kaNkulunkulu empilweni yakho. Now masiqhubeka sifunda bathandekayo, lithi iBhayibheli kwakhona othile owayegula onguLazaro waseBhethaniya. Lithi iBhayibheli ekwakuhlala kuso uMaria nodadewabo uMartha. Bese malichaza, ngithanda iBhayibheli malichaza, lithi malimchaza uMaria wayekhulelwa nguLazaro, lithi nguye lowo owagcoba uJesu ngamafutha, wesula izinyawo zakhe ngezinwele. Kukhona bangcwele abazalwane, olunye uhlobo lwesibili lwabazalwane engifuna ukumemezela kubo ukuthi sukuma umisibindi uJesu uyakubiza. Lolu hlobo lwabazalwane ilolu hlobo elithi Nkosi, senginikele kangaka, yingani lokhu kwehlela kimi? Ngoba lithi iBhayibheli malichaza logulelwayo uMary, lithi lo waMary owagcoba uJesu ngamafutha. Mind you, kwakhala abantu, lithi izwi leNkosi lamafutha ayisezingeni eliphakeme. Kwakhala noJudasi athi ngiyazi ukuthi ingakho imizi esingayondla ngemali evela kulamafutha. Kodwa lithi iBhayibheli lo wayegcoba uJesu ngamafutha abizayo wayegulelwa. Bathandekayo, wazithola egulelwa ngumne wabo uLazaro, ngoba ngizothi bayagulelwa nabantu abenza kahle, bayagulelwa nabo abanikelile, bayagulelwa nabasevayo, bayagulelwa nabaphilela iNkosi. Bathandekayo, lithi izwi leNkosi uJesu waphendula wathi lokho kugula akukhona kokufa, kodwa ukuze kudunyiswe uNkulunkulu nendodana kaNkulunkulu idunyiswe ngayo. Bathandekayo,
Bathandekayo, ngizomemezela kubo bonke abathi uNkosi sesikhandle kangaka emsebenzini wakho, sanikela ngakho konke. Oshamandeya, sesikhandle kangaka ingani sahlelwa nolalela zonke izinto, imvula mayinetha inethela abantu bonke. Kodwa kwabanye kungenxa yezono, kodwa kabanye kungenxa yokuthi uNkulunkulu ufuna udumo. Uma abazalwane begulelwa, abagulelwa njengabanye basezweni, kodwa kuhlukile okwabo ugulelwa ingoba uNkulunkulu ufuna udumo. Omunye athi uNkosi ngangasebenza kwenze njani, ngafana nabangakholwa. Lalela, awufani nabangakholwa, wena indaba yakho ihlukile. Awusebenzi ngoba uNkulunkulu ufuna udumo. Bathandekayo, I wish I had time. Masiqhubeka bangcwele, lithi emva kwalokho kwabakhona umkhosi wabaJuda. UJesu wakhuphukela eJerusalema. Kwakukhona ngasesangweni lezimvu ichibi ngeseBhere elibizwa ngokuthi iBethesda. Lithi iBhayibheli kwakukhona bonke abaphethwe iyozo zonke inhlobo zezigulo. Omunye angabuza athi, baba, ngahlala nabagulayo esibhedlela, kwenze njani ngisindisiwe? Shamando saya. Lithi kwakukhona bonke abafunyonga, abafuhla ngothi, nabo bonke impumputhe nakho konke zazihlele endaweni eyodwa zilinde ukuzanyazanyiswa kwechibi. Bese ngithanda iBhayibheli lapha kuverse number 6 lithi uJesu embona eleli lapho futhi azi ukuthi sekuyisikhathi eside egula. Ngizomemezela ngithi nakulaba abahlelo cansini uJesu yazi. Bathandekayo, nalaba banezifo ezinganyangeki uJesu yazi. Lithi iBhayibheli esazi ukuthi usegule isikhathi eside. Iyangimangaza indaba kaJesu ukuthi njalo yena uhlangana nezimo ekanje, hayi ngoba edlule ngazi, udlula ngoba esazi ukuthi khona asebegula isikhathi eside. Bathandekayo, lithe sazi ukuthi sekegule isikhathi eside, wambuza umbuzo wathi, uyathanda yini ukusinda na? Bathandekayo, simile kulesi sihloko ukuthi eyisukuma umisibindi uJesu yakubiza. Nawu sesivala bangcwele, la shamanda sesivala bathandekayo, uthi uJesu yathanda na ukusinda. Now before sifike kulesihloko ndaba esikuMark 10 verse 49, lapho umuntu akamananga wasukunyiswa lo mzalwane. Uma ufunda kahle lithi iBhayibheli babeseJericho. Now eJericho you will understand ukuthi eJericho kwake kwenzeka umangaliso. Ithe lapho abantwana bakwa-Israyeli bethenjiswe khona izwe lesethembiso, bese kwatholakala indonga ezazivimbela abantwana bakwa-Israyeli kwizethembiso uNkulunkulu azenza kube eGibhithe. Kodwa lithi iBhayibheli bathe bedibana nazo lezi zindonga bazisungeza, bambembeza, badumisa. Khona kulesi simo esibalahlekisa ngethemba, ngoba lithi iBhayibheli zazizikulu ley'ndonga zaseJericho. Nawu lamadoda ahlele endaweni yomangaliso, ahlele endaweni esazi ukuthi kule ndawo esihleli kuyo kunoNkulunkulu oke wayibonakalisa la, uNkulunkulu odumisekayo. Angazi la madoda yethini, kodwa ngizomemezela ukuthi uyadumiseka uma simdumisa iJericho ulamando shamaya. Uma simdoba thandekayo, uma simdumisa ziyadilika indonga zeJericho. Ungakhaliswa isimo, ezinye izimo zidinga ukuba simdumise ukuze kuyindonga zeJericho. Now lithi iBhayibheli lo obizwayo wayehleli eJericho.
ehleli endaweni la uNkulunkulu wafezekisa ithembiso despite the circumstances. Angazi ukuthi yini lento eyayiletha lamadoda ukuba azocela noma ahlalele ngaseJericho, kodwa ngiyacabanga ayehleli isikhathi eside ngoba iBhayibheli bese lisinika umlando kaBhathimeyu. Lithi uBhathimeyu wayeyindodana kaThimeyu. Now I suggest noThimeyu naye wayengaboni, wasezala indodana nayo engaboni ebizwa ngokuthi uBhathimeyu. Ngoba uma iBhayibheli lisinika lo mlando lizama ukusichazela ukuthi uJesu uyayiqeda imilando emibi emindenini, ngoba uThimeyasi njengoba esezala indodana yashiqanjwa ngokuthi uBhathimeya, okusho ukuthi uThimeyasi omncane, ngamanye amagama ufuze uyise ngokungaboni. Lithi iBhayibheli wayehlala njalo ecela imali endleleni. Lithi iBhayibheli wanela ngokuzwa umsindo, wasuyabuza ukuthi lo msindo owani. Base bememeza bethi uJesu waseNazaretha uyadlula. Bathandekayo, mawungabheka kuzo zonke lezi zinto esesifundile, lamavesi esiwafundile, uJesu waseNazaretha ubedlula. Bathandekayo, now lithi iBhayibheli number 2 sinikwa indawo wayehleli kuye kwakuyiJericho. Now lithi iBhayibheli wayesembiza, nendlela wayembiza ngayo wambiza eyinto efihlakele, wathi Jesu ndodana kaDavide ngawukele. Lithi uma ethi Jesu ndodana kaDavide ngawukele, base bemthulisa. Ngamanye amagama, abobani laba babizwa uJesu? Ilaba babize uJesu ngokukholwa, ilaba abame endaweni yabo yokulinda, ilaba oshamandeya. Lithi wathi Jesu ndodana kaDavide lithi iBhayibheli bamthulisa, kanti bayamgwezela, wamemeza kakhulu ethi Jesu ndodana kaDavide ngawukele. Lithi iBhayibheli uma bembiza bethi sondela, uJesu uma isibindi, uJesu uyakubiza. Kunento yokugcina engiyithandayo kule ndoda. Lithi le Bhayibheli le ndoda yalahla ingubo zayo. Bashandeya lamando saya yayisilahla ingubo yayo yagcuma yaya kuJesu. Bangcwele, kunengubo yosize simbethe ekumele silahle. Bathandekayo, yalahla ingubo. Lithi iBhayibheli le ngubo mawufunda kahle ucubungula imibhalo, le ngubo kwakuyingubo yalabo ababesemthethweni ukucela imali nokuphila ngemali abacela ngayo. Abanye baseyikweledini bambethe le ngubo, kodwa sukuma umisibindi, uJesu uyakubiza. Uma ususondela ungakhohlwa ukulahla ingubo eyosizi. Bathandekayo, lithi iBhayibheli yagcuma le ndoda emveni kokulahla ingubo, yasondela yaya kuJesu. Bathandekayo, ngimesihlokweni esithi sukuma umisibindi, uJesu uyakubiza. Bathandekayo, yalana shaya naso lesi simo sizele ukuzokhazimulisa uJesu. Ungabusanaki into eziningi, kodwa sukuma umisibindi. Abanye bethu salinyazwa abantu, kodwa ngizokutshela ngendoda eyayingabhalwa kakhulu eyithiwa uMefiboshethi. Bathandekayo, sesiyathandaza. Lithi iBhayibheli le ndoda uMefiboshethi esizalwe esisakhulu seyincane, wahlasela impi endlini kaSawuli. Bathe bebaleka beyobaqashisa. Lithi iBhayibheli yawa le ndoda yaphuka unyonga isesencane, yathathwa yayobekwe eLodibar. Umibekwe eLodibar, ibekwe endaweni yabachukayo, ibeka yena ayilimazwa, ayizilimazanga, ilinyaziwe, ngoba khona nabalinyaziwe bangcwele. Kodwa nakubo siyamemezela ima isibindi, sukuma uJesu uyakubiza.
lithi iBhayibheli lendoda yalinyazwa, ngiyacabanga yayinolaka nomikhula, yayikhuli ne-enga ukuthi mina ngalinyazwa uzibanibani. Uma kwakungasuzibanibani ngabe ngiyakwazi ukuyihambela, ngabe nami ngifana nabanye abantwana, nami ngabe ngifana nabanye abantu. Uma icabanga lendoda ukuthi angizelwanga nginjena, ngalinyazwa. Lithi iBhayibheli ngelinye lamalanga kwaphuma isiprofetho, babulawa wonke umuzi kaSawuli noJonathan bafa, bebulawa inkemba kaSimakade. Bese kwasinda indoda, yasinda indoda yayiseLodibar. uDavide uthe uma ke khumbula wathi ngaba khona na osendlini kaSawuli engamenzela umusa. Lithi iBhayibheli kwathiwa bakubhekwa kwathi khona kodwa uphuka unyonga, awukhona khona kodwa ulimele. Bathandekayo, le uOshamandela basa, ezinye izimo singasola sithini, kodwa wazi ukuthi mhlawumbe kwakuyicebo likaNkulunkulu ukusindisa impilo yakho. Ngabe wena ngabe kudala wafa, uma kwakungasisona lesi simo, ngabe nawe waqedwa inkemba eyayifuna uSawuli nomuzi wakhe. Bathandekayo, ngithanda ukuvala ngalawo mazwi ukuthi ukhona na osemzini kaSawuli engamenzela umusa. Sukuma, uJesu uyakubiza. Nkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo egameni likaJesu, amen.